Thina siyizinyanga, we got proven otherwise. Izitha mayifika kuthina zikhuluma ukuthi zifuna ukwenzela i-birthday party. Engisho ukuthi we are tired of seeing people coming for the same thing of which we are not intended to do it. There is no way ukuthi thina singadila nawe nomkakho, ngomkhwayana wakho. It is advisable to stay apart till you niya divorce, because isitha sakho wena uyasi undermine, sona siku undermine, sikuthatha very serious. Yazi isitha sakho, even uqwashile ebusuku, uthi uyovula i-TV, sazi ukuthi uthakatha sona, sazi ukuthi uthakatha sona. Lento ukuthi uxabene nonkosikazi, kuphela ubuthongo kuyena, avesana hamba ubuka i-TV, wena wazi ukuthi uyaplan ufonela abantu bakubo ngawe. And ngifuna ukuthi ukwazi ke lokuthi ngesikhathi wena uthi wena uzibukela i-TV, lo oxabene na ukuthatha very serious. Uthi uzibukisa i-TV, akasho ukuthi umuntu uthi uzibukisa i-TV, khonto ayiplana, uzibukisa i-TV. Engisho ukuthi nalabantu oxabene nabo bafana nsena lena into engishoyo. And labantu oxabene nabo, njengoba lokudlula uthi bayakubalela ukuthi ubuzolunguza bona, anything oyenza udlulisa ngakubona, okusho ukuthi usuka about to do something and they'll strike first, they will strike first. Engisho ukuthi ngifuna ukufinyelela la ekutheni ake sidile nezitha zethu in a sense that izitha zethu zingasondeli nje kuthina. Isitha nje singasondeli, asakhe umuthi ukuthi isitha asingezi kuthina. Uma kuyizitha ihlangene, asiphalazele esidulini, zibulala nezodwa, not zizobulala mina. Ngeke ngiqhizele ngibulawa abaxhaka nje. No, ngeke. Inyoni phela lezi, ngilokishi, uyabona nje nawe, ngeke ngibulawa u17, abavele bodwa. Ngisho ukuthi lento yesitha, start to think very serious, ithathe serious, and then any sacrifice that you have to do. If uphusha ukuthi usemthatha, drive uze kuba budokotela, driver. If usejozini, ufuze udrive uze kuba budokotela, driver. It's not about ucingo, it's about contact. Ngiyakutshela mina, nginabantu mina abathi mina, athi umuntu, "Mabudokotela, ngisebelabela, ngifuna ukukubona," ukuthi nokuthi nokuthi, only find out ukuthi akasezi mina. Later sekufona umkakhe, esefika umkakhe ethi, "Hawu, waba wafona ukuthi nokuthi, wethu uzofika kwena," wagcina kuwukuthi bamshaya. Ngisho ukuthi when you delay, izitha zakho azidelay. Njengamanje umhla ka2 and izitha zakho kune budget ezirayizayo ngawe erank. Wena baba, kumanje kunezinkulumo ezikhulunywa ngale ngemuva ukuthi uhlalo ufuna sishawe, kodwa angashawa yithina, akashawe inkinga yaseBergville. Ngifuna ukwazi ukuthi izitha zakho, they are putting things together. Wena we are relaxing too much, you are getting too comfort. I am not comfortable mina, I'm not. Yabona nje ngesonto bengihleli phansi esigodlweni, ngiphethe amakhandlela, ngifake inaliti, ngidila nezitha zami nje, ngidila nezitha zami. Kavuka intathakusa ngophalaza ku-freeway, ngidila nezitha zami nje. Hayi ngeke, isitha, dila nesitha njengesitha. Isitha zama ukuthi umshaya akusekusena amehlo ebovu. Ungashaya isitha sivuke sifuna iround yodwa nkosikazi, awakashayi. Sishaye kusekusena amehlo ebovu, kucace ukuthi ubhekene nengwenya. Hayi, mina ngifuna ukushaya komulimi, uthi ulimi kungazothi ulimi linenhlabathi. Isitha-ke into enjalo, sishaya isitha in a sense that you don't forgive. Thatha iy'buko ezokuthi uyoyimisa ethuneni, uyigcoba futhi umkhovu, ushaye isitha, usigqilaze, shaye shaye, sishaye isitha. Babudokotela, ukuthi ungavumi isitha sakho sibe ngaphambi kwakho, siyinkinga. Asingabi ngemuva, siyinkinga, asihambe. Babudokotela, babusisi bojabule, siyabonga.